Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Masiguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, udumo lonke silinikeza wena lungu lwakho. Siyabonga uthando osithande ngalo. Siyabonga Nkosi kuba kanye nawe kule nkonzo. Siyabonga, siyacela uqhubeke ukhuluma uzambule. Udumo lonke silinikeza wena lukufanele izikhathi zingakabibikho kuze kube manje. Sibonga nokusigcina endleleni yonke. Siyabonga uNkulunkulu wethu bagcinile abantwana bakho ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Udumo lonke-ke silinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele. Basalile-ke abaku-YouTube, konke ngikukhulumile bese ngikhohlwa uku-onisa i-mic. So-ke babamba sebebamba sesiqala inkonzo nje. Kodwa nina ku-YouTube, ku-WhatsApp nikuthole konke. Ingakho ngirekhomenda laba bafowethu abasilandela ku-YouTube ukuthi abangene ekhaya lezwi. Uzoyibona inamba lapho, usubscribe bese uyayisebenzisa inamba ka-WhatsApp, ungiphe igama lakho, isibongo sakho, nendawo ohlala kuyona, bese ngikufaka ekhaya lezwi ungene egruphini. Njengamanje bayanda bona abangenayo bekuphuma ku-YouTube, ngingasho ukuthi bayaphuma ngoba vele u-YouTube uhlale ungekho phakathi, uyangena kuwona. Kodwa nje wozani singene ekhaya lezwi, nilethe nabantu nithole isibusiso sokuletha umuntu ekhaya lezwi. Ngiyabonga, uNkulunkulu akubusise. Asiyezwini lenkosi uJohn chapter 17, sofunda uverse 1 noverse 2. Sikhuluma ngamandla enkosi yethu uJesu Kristu. Verse 1. Jesu wakhuluma kubo wayesephakamisela amehlo akhe. UJesu wakhuluma lokho wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho, ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokhu uyiphila amandla phezu kwenyama yonke, ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu. Sizoqhubeka-ke siye lapha kwabaseKolose chapter 1, lapho sikhuluma khona ngamandla enkosi yethu uJesu. Ngizoqala nje ngamabomu kuverse 11. 11 lo 12. Nibonga uyise owanenza nifanele isabelo sefa labangcwele ekhanyeni, owasikhulula emandleni obumnyama, nowasibeka embusweni wendodana yothando lwakhe. Okukuyo sinokuhlengwa ukuthethelelwa kwezono. Yona ingumfanekiso kaNkulunkulu ongena kubonwa izibulo lezidalwa zonke. Verse number 16. Ukuba kwadalelwa kuyo konke okusezulwini nasemhlabeni, okubonwayo nokungabonwa, nokuba kuyizihlalo zobukhosi, nokuba kuyimibuso, nokuba kuyizikhulu, nokuba kuyiziphathimandla, konke kwadalwa ngayo, kwadalelwa yona. Unamandla nangumuntu. Unamandla. Inkosi uJesu inamandla. Hayi, mina ngiwazi lawa ngaka. Yabona ubaba ezulwini, uJehova Sebawothi unguye enguye, uvele wamgidlabeza ngawo onke amandla. Onke wamnika ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba. Sithi masithi uJesu Kristu inkosi, udumo nenkazimulo kuye kuNkulunkulu Baba, ngoba uyena onike yena leli gama elingaphezu kwamagama onke. Leli gama esithi masilibiza kuzamazama isihogo, esithi masilibiza ngoba siyalibiza. Silibiza kutatazela uSathane, silibiza kutatazela izikhonzi zakhe, zisikhuze zithi singalibizi leli gama. Silibiza kutatazela izikhonzi, zilibize ngodaka lweminye imizi. Masilibiza leli gama, silibiza kuzwakale. Akhulule uboshiwe, uJesu Kristu inkosi. Hawe madoda, siyambonga.
ongabonwayo. Siyambonga odale izulu nomhlaba walendlala, simnika udumo. Verse number 17. Sikhuluma ngamandla eNkosi uJesu. Yona ingaphambi kwakho konke, nezinto zonke zimi ngayo. Awu, uJesu lo ungaphambi kwakhe konke. Kukho konke okuvelile. Akukho okuvele ngaphandle kwakho. uJohn chapter 1 lo. Kukho konke okuvelile. Akuvelanga lutho ngaphandle kwakhe. Ngoba ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi waye kuNkulunkulu. Ulizwi waye nguNkulunkulu. Yena lo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Kukho konke okuvelileyo. Yes. Kukho konke okuvelileyo. Akukho okuvele ngaphandle kwakhe. Sesizothola namhlanje la ukuthi izinto zonke zimi ngaye. Zimi ngaye. Yabona into uma kuthiwa imi ngento. Awuthatha umuntu omdala ohambayo. Segugile seze waqhotha. Usebenzisa unyawo lwesithathu. Unyawo lwesithathu-ke yini? Ubhoko. Usebenzisa ubhoko. Umi ngobhoko ngoba kasakwazi ukuma yedwa. Umi ngobhoko. Khumbula ingane esafunda ukuhamba. Hamba ibambelela. Imi ngani noma ihamba ngani ngento ebambelela kuzona. Lithi izwi konke kumi ngoJesu. Liyangithusa, liyangisabisa. Amafemu okusetshenzwa kuwo ame ngoJesu. Umhlaba esihlezi kuwo ume ngoJesu. Yonke into ngathi ngisho wena uqobo lwakho, whether uyakholwa noma ukholwa, ume ngoJesu. Ngoba usakunikeza ithuba lokuthi uphenduke. Ume ngaye mntakababa. Akukho futhi ome ngakho. Noma ungamphika, noma ungamthuka, noma ungasho yonke into ofisa ukuyisho, ume ngoJesu. Nokuba uyakhuluma nje, uye lowo Jesu. Nokuba uyaphefumula nje, uyena. Nokuba ushaya abantu, nokuthi uzonda abantu, yonke into oyenzayo, amandla wanikezwe uyena, kodwa akusho ukuthi uthi yenza lokho okwenzayo ngalawo mandla. Ukubekezelele ukuthi uphenduke. Ngoba engafuni namunye ayisihogweni, kodwa kuba bonke abantu baphenduke, bafinyelele ekulazini iqiniso. 1 Timothy chapter 2 verse 4. Ukuba bonke abantu baphenduke. Bekufanele uhambe ngokumesaba uNkulunkulu sekulokhu kuphila. Ngoba usazoma phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu. Usazophendula. Bengekusize mntakababa ukuthi ushintshe manje. Bengekusize mntakababa ukuthi uzinikele manje. Ngiyathandaza mina, ngiyakunxusa, ngiyacela. Thambisa inhliziyo yakho. Ngoba umlilo ngixolisa ozoqeda amaphiyankani ukulindile. Intukuthelo kaJehova ihlezi phezu kwakho. Intukuthelo yakhe uma ungamkhonzi ihlezi phezu kwakho. And ayikho indlela yokubalekela ulaka oluzayo. Ukuvuma uJesu ukuthi uyinkosi. Vuma izono zakho. Babhadiswe kukho ukuthethelelwa kwezono. Bese wamukela isethembiso sikaMoya oNgcwele esenziwe uphawu ngaye kuze kube usuku lokuhlengwa. Mntakababa, yizwa, ulalele, umfune senokutholwa, umbize seseduze. Mina ngiyakutshela ume ngaye, nokuthi uyasebenza nje kungaye. Nokuthi awusebenzi kungaye. Ufuna wena ukuze akunike umsebenzi. Nawe usebenzayo ufuna umfune uma ungenayo. Hlezi ukulahlekele nalo msebenzi. Webazalwane, sikhonza omunye uNkulunkulu ophilayo.
yona verse 17, yona indodana kaNkulunkulu ingaphambi kwakho konke nezinto zonke zime ngayo. Makuthiwa into ingaphambi kwakho konke, kusho ukuthi uyizibulo, uyizibulo ungaphambi kwakho konke. Zonke izinto zime ngayo. Verse 18, yona iyinhloko yomzimba, ngisho ibandla engikuqala, izibulo kwabafileyo, ukuze yona ibe ngokuqala ezintweni zonke. Uyena owavuka kuqala, akuvukanga muntu ngaphambi kwakhe. Uyizibulo labakholwayo, uyizibulo kwabafileyo, ukuze yona ibe ngokuqala ezintweni zonke. Ungu-Alpha, ungu-Omega, uyisiqalo nesiphetho. Mina ngisho uJesu Inkosi yethu esiyikhonzayo, ingaphambi kwakho konke, nezinto zonke zime ngayo. Yona iyinhloko yomzimba, ngisho ibandla, ungukuqala izibulo kwabafileyo, ukuze yona ibe ngokuqala ezintweni zonke. Ngokuba kwaba kuhle kuyo ukuba ukugcwala konke kuhlale kuyo. Kwaba kuhle kuye uNkulunkulu ukuba ukugcwala konke kuhlale kuJesu endodaneni. Masithi ukugcwala konke, sisho anything that you can think about. Noma yini oyicabangayo ikuye, ingukugcwala kuyena. Kwaba kuhle kuNkulunkulu wakwenza lokho. Nokuba ngayo abuyisane nakho konke, esenzile ukuthula ngegazi lesiphambano sayo. Sibuyisana ngoJesu, owenze ukuthula uNkulunkulu ngesiphambano sakhe. Masibuyisaneni bafowethu ngoJesu. Izinsuku zimbi, isikhathi sonakele. Siphila esikhathini sokugcina. Siyazizwa izigi, Nkosi uJesu siyabuya. Hayi, siyazizwa izigi. Mina ngithi mntaka baba, zinikele Nkosini uJesu. Nikele umzimba wakho ube umnikelo ophilileyo, ongcwele nothandeka uNkulunkulu. Ungalilingisi izwe, ngiyakucela, kodwa uguqule isimo ukuthi ingqondo yakho yenze ibe yintsha, ngoba isimo sakho ngeke siguqulwe uma usasebenza ngengqondo endala. Isimo sakho simele siguqule, ingqondo yakho ibe yintsha. Nokuba ngayo abuyisane nakho konke, esenzile ukuthula ngegazi lesiphambano sayo. Yebo, ngayo, nokuba kuyizinto ezisemhlabeni, nokuba isezulwini, wenze ukubuyisana ngayo. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa kangcwele. Okukhulu nje namhlanje yilokho ukuthi ungaphambi kwakho konke uJesu. Zonke izinto zime ngaye. Uyazi ngisho ukuthi uyagqoka, uyadla, nokuthi unekhaya ne-shelter, kungaye. Pho kwenziwa yini ungamkhonzi? Kwenziwa yini umbhanqe nezinye izinto? Ngoba yena uyakuthanda. Yazi indlela akakuthanda ngayo, akekho umuntu okuthanda njengoJesu. Ngisho nami uqobo lwami ngeke ngikuthande njengoJesu. Nginalo uthando, ngiyanithanda bazalwane ekhaya lezwi. Ngiyanithanda entabeni yendlu kaJehova. Kodwa ngeke nginithande njengeNkosi uJesu. Yanikela ukuphila kwayo, yafa, ifela mina, ifela wena. Ngakho-ke masihambeni ngokumesaba uNkulunkulu kulesi sikhathi sisebufokazini. Hayi, masimesabeni, ngoba liyeza usuku oluvutha njengeziko. Masimesabeni lo Nkulunkulu, siphenduke kukho konke okubi esikwenzile, sikulungise, sikulethe ebusweni bukaNkulunkulu. Cela uxolo, sikhuleke nawe uNkulunkulu akuthethelele. Lithi izwi leNkosi yokwenza ukuthethelelwa kube kukhulu. Awuthanda ukuthethelelwa kwakho kube kukhulu? uNkulunkulu-ke bafowethu uyasithanda. uNkulunkulu wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, kuba yilona loyo okholwa yangabhubhi, kodwa abe nokuphila okuphakade. Kodwa ongakholwayo, ulaka lukaNkulunkulu luhlezi phezu kwakhe.
lithize kuNemeri, uma ningenzi njalo, bhekani, isono senu sihlezi phezu kwenu. Uma isono-ke siphezu kwakho, uzowuthola umvuzo waso. Ngoba kumiselwe ukuthi abantu bafe kanye, amaHebheru 9:23, kumiselwe ukuthi abantu bafe kanye emva kwalokho kube ukwahlulelwa. Mhlawumbe u-27 ngiyaqola, mhlawumbe amaHebheru 9:27 angisakhumbuli, mhlawumbe ke 23 ngiyaxolisa nje lapho. Kumiselwe ukuthi abantu bafe kanye emva kwalokho kube ukwahlulela. Kumiselwe nje, yabona uma kukhona into emisiwe engeke ishintshe, iyo leyo. Yingakho-ke neNkosi yethu uJesu, izinto zonke zime ngaye. Zonke nje zimile, zime ngaye. Hayi, angivalelise bafowethu. Ngokugcinwa inkosi, ngesonto, asihlangane neRosbom eMnambithi. Asihlangane neRosbom eMnambithi ngesonto. Sunday, Rosbom eMnambithi. Saturday asihlanganeni eBhamshela emngcwabeni ngoMgqibelo. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe. Usalalela le nkonzo, usuyilalelile, usazindla ngayo. uNkulunkulu akubusise. Ngizothandaza, ngikhulekele nabagulayo. Kodwa into engizokudonsa ngendlebe ngayo, kufanele ukhuleke uRoma 10:9, ukuze lo mkhuleko engizowukhuleka usebenze. WaseRoma 10:9, wonke umuntu unabo ekhaya lezwi. Ongenayo uRoma 10:9 makawucele, ngizomnika. Umkhuleko lo kufanele ukhuleke njalo uma ulala, ubeke ivoice note la, akhulume lo ophethe lo mkhuleko, uzomuzwa, usho emva kwakhe, bese uyathula uma seniqedile, ulalela umkhuleko azokukhulekela wona, uqondanise nesimo sakho, ngenhliziyo uzobona, bese usuyazikhulekela-ke usuyalala. Ngiyacela-ke nikhuleke abaseRoma 10, bese uyaqhubeka-ke nalo mkhuleko, khulekela abagulayo, abaney'nkinga, bonke ngibalethe enkosini. Asigoqe sikhuleke. uJesu Kristu uyinkosi. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, ngiyathoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando usithande ngalo. Akekho uNkulunkulu ofana nawe. Ushilo Nkosi Isaiah 53:5 wathi ngemvimbo yakho siphilisiwe. Ngithuma izwi lakho-ke manje phezu kwalowo naloyo ogulayo. Uyamazi olalele manje uphethwe yini. Ngiyacela umphilise, wenzele igama lakho udumo. Izwi lakho ligijima ngaphezu kombani. Izwi lakho Nkosi lidabula umlilo, lidabula amanzi, lifinyelele lapho lithumela khona. Uyalilinda ubone liwenza umsebenzi. Nangalo-ke manje ngithi makaphilise ogulayo ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Makaphilise ogulayo manje, makaphilise unenhliziyo ezithokozekile, mabaduduzwe abahanjelwe ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi phezu kwalo mzimba. uJesu Kristu uyinkosi phezu kwalo muntu olalele. uJesu Kristu uyinkosi. Namaphupho amabi ngiyawakhulekela Nkosi, ngiyawaqalekisa. Kwangathi abantwana bakho bengalala kahle, ngifafaza igazi lakho phezu kwalelo nalelo khaya. Ngiyala yonke imimoya yamadimoni, ngiwathumela esihogweni ngoba wanasisabela phakathi kwamakhaya abantwana bakho. Siyabonga Nkosi, biyela kube yilo naloyo ilalele le nkonzo. Umbusise lapha ekhona, ngesibusiso sokuthi Nkosi alenze izwi agcine engenile ezulwini. Abaletha abantu babusise Nkosi, benze izwi lakho. Siwuzwile umbono uvezile umntwana wakho ukuthi ngesikhathi umuntu eletha umuntu kuyakhucululwa udoti endlini yakhe, kufakwa kumaplastiki yawamnyama. Ngesikhathi umuntu eletha umuntu kuyakhuculwa izono lezi umuntu angasazikhumbuli, uyazisibekela. Siyabonga Nkosi kuba sekhaya lezwi lapho ukhuluma khona, hhayi ngomuntu oyedwa, ukhuluma ngabantu abaningi. Ushilo wathi ngey'khathi zokugcina uyothulula umoya wakho phezu kwenyama yonke. Abasha bazophupha amaphupho, abadala babona imibono. Siyabonga Nkosi, ingcezu zakho ziprofethe. Siyabonga Nkulunkulu wethu selonakala igama lokuprofetha.
Baprofetha amanga ungabathumanga. Ngiyacela Nkosi ukuthi usisize usiphume ukuhlukanisa, singalaleli noma yini, singathathi noma yini, ngoba wena ungasinikezanga. Siyabonga, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Baba Mnsibande uyavalelisa uthi ube nentambama enhle, uJesu Kristu uyinkosi.